Niyaphela. Sikhona nathi. Ephuzu ngakhulu lithinta amajongo nomuntu wesilisa nje wonke khona. Laba base youth kuseminyakeni u35 kuya phansi. Ngiyabhonya manje. Madoda, njoba sehla somhla 18 kuya 25 sihlela ukhisimusi emakhaya. Ngicela ungagijimela ukuthi uphike nathi. Uthi wena ufuna ukufika nebhodlela ekhaya kini likagoloko ukuthi uzophuza insizwa zongibuhlala eGoli noma uhlala eThekwini noma uhlala eSikhaweni noma uhlala eMobeni eMelmoti ungayithengile iBlay pack awukwazi ukuthi ungathenga ibhodlela lokuphuza utshwala ungayiphethe iBlay pack awuyona insizwa mawunjalo udoti nezo yabo ican le iyeke ukuthi efanta le esithi extreme ikhane extreme muthenga i6 pack extreme ithi 150 kubhasobho ukuthi kungabe uma wakho ocosha lama can lawa ewacabe kanti wacosha alahlo wena wathenga 160 newadayisa wabiza 10 rand ngoba wena ukwazi umphalo u 10 rand uyakwazi ukuphuza ican ulahle umzakho angagcina efunda irecycling ngendlela kangayazi ngoba wena namajongo yanikhuza ayekho ntshela futhi